siyisizwe esingazi ukuthi sisukaphi sifana nokuthi siyisizwe esingazi ukuthi siyaphi. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uyanga kaCenga, silana endaweni yokumaphumulo, size kubaba uMadlala ongumbhali wencwadi ethi bayosiphika abangasekho. Enginizele nakho ukuthi nje ngitshengise indawo la umdlalo kade udlalelwa kuyona, ngintshengise nabadlali bayo, ngitshengise nombhali wethu. Hawu uzoyibona wena incwadi ebimnandi. Ngizocela ukuthi ningilandele sibone indawo enhle kangaka nendawo esaphila isidala. Ngiyazi ukuthi nina nje senaphila isilungu kakhulu. Ngicela ningilandele sibone indawo kade kudlalelwa kuyona. Siyakwamukela mkhulu, siphinde sikubingelele ohlelweni amasiko nemikhuba. Ngisacela ubingelele ababukeli. Angiqale ngokubingelela wena oseduze. Bese ngidlulela kubabukeli ke ngithi hayi siyathokoza kakhulu ukuthi sibe nabo ababukeli. Sikholwa ukuthi solokhu sibambisene njalo ngaphansi kwalolu hlelo. Sicela mkhulu usichazele ukuthi suke kukhulunywa ngani makukhulunywa ngosiko lokucela imvula kunomkhubulwane Nenala. Uma kukhulunywa ngonomkhubulwane kukhulunywa ngalo owayaziwa njengenkosazana yezulu. Kusho babemthatha njengendodakazi kaNkulunkulu. Eyayithunyelwa uNkulunkulu lapha emhlabeni ukuthi isilethele inala. Ngakho kwakunendlela okwakufanele ukuthi kucelwe ngayo. Kucelwe inala kuyona. Ngoba yayaziwa ukuthi iza nenala. Futhi uma ifika ibonakala ngoba beyibona ngamehlo kabadala inkulu. Ihlala semfuleni. Babeyibona bathi yayilenga lonke uhlobo lweyithelo emzimbeni wayo. Bese kubonakala ukuthi hayi unyaka wenala impela simbonile nomkhubulwane. Laligcinwa kanjani ke lona lesiko leli lanomkhubulwane? Kwakuba umsebenzi wezintombi ukuthi zenyukele entabeni ziyocela khona imvula kunomkhubulwane. Cela ukubuyela esigabeni sokuqala. Ngezwe obaba bencoma ubuhle bodwendwe. Hey madoda, ubuhle balomgcaco kusho khona ukuthi bayajabula nesebalala. Hayi kunjani. Phela khona kufanele bajabule. Angithi phela nawe uyajabula mawubona izingane zakho zilandela indlela owayikhulisa wayifundisa ngayo. Ngeke ke nabo bengajabuli ke nabo. Njalo. Hayi bo wenzisa. Akujabuli bona kodwa kujabula ngisho umdala uqo. Ngoba phela uyena obamukelisa lempilo ukuze bamkhonze bephinde futhi bamjabulise ngayo. Uma silahla amasiko ethu kungamnenga lokho umdala. Esehlisele ukuhlupheka, esincishe nemvula yakhe. Bokisomiso ke kushabalala nemfuyo yethu. Akufanele. Njengoba nibona nje kwenzeka. Njengoba manje sekufanele bayocela imvula kunomkhubulwane, ngabe sebemnengile yini umdala? Impela kunjalo. Sinenkolelo ukuthi umdali wayesinike indlela zokuthi sixhumane naye ngazo. Ukuthi uma sesihluleka ukuxhumana ngalezo indlela nomdali kuyamnenga lokho umdali. Bese esehlisela ukuhlupheka. Lokho kuhlupheka ke okungabonakala ngesomiso. Ubhilithi isomiso abantu bese bethwala kanzima emhlabeni. Okusho kuyisijeziso esithile uNkulunkulu noma umdali osuke sekhombisa ngaso ukuthi khona lapho abantu abangasenzanga khona kahle. Kungani kumele kube izintombi zodwa ezihambayo ziye entabeni zoqhubeka nosiko bengahamba abantu abadala? Siyazi ukuthi ezizukwini zanamuhla abantu bayazama ukuligcina leli siko. Kodwa abasaligcini ngendlela efanele. Ngoba sibona bethumela omama kube yibona abayocela imvula. Kanti lokho kuyinhlamba kunomkhubulwane. Kunomkhubulwane kwakuyinkosazana yezulu. Kwangayena unkosikazi wezulu. Kwakuyinkosazana yezulu. Ngakho ke uma kuyocela imvula kufanele kuhambe abantu abasebancane, kufanele kuhambe intombi. Yebo, ngoba ziya kwinkosazana yezulu. Aziye kunkosikazi wezulu. Sibona obaba laphana bekhuluma ukuthi lo daba lolu kuzomela bahambe baqale bayothula enkosini.
kungani kumele kuqalwe enkosini? Kufanele ukuthi lo mqondo uhambe ukwethulwa enkosini ukuze inkosi ithinte onke amadoda esizwe, omama besizwe, ukuze nabo bonke abaphathi beyintombi kuhlelwe lo suku kahle. Inkosi sisinikezile igunya ngoba ngeke uvelene sihambe nje siyowenza lo mcimbi ngaphandle kokudlula kuba ubuholi besizwe. Inkosi phela iyona ewubaba wesizwe nomkhuselisi wamasiko. Ngakho-ke abakwazi ukuvele bezenzele noma kanjani bengayazisanga inkosi. Lokho kufana nasekhaya njena, awukwazi ukuthi uvele wenze noma yini ungamazisanga umnumzana noma ubaba wekhaya. Ngakho-ke inkosi ifana nobaba wekhaya, kufanele ebikelwe ngaso sonke isikhathi uma kukhona okuzokwenzeka endaweni yakhe. Ngicela ungicacisela lana mkhulu ukuthi ubani okumele abizwe ngondabezitha, ubani okumele abizwe ngobayede. Empeleni ubayede uyinkosi yamakhosi. Ngamanye amazwi uyisilo. Isilo kuphela esiyinkosi yamakhosi okufanele sibizwe ngobayede. Amakhosi ke noma nakhona kwake kwaba khona izinkulumane ezithile, kodwa nje ngokujwayelekile njengamanjena amakhosi bayawabiza ngondabezitha. Kodwa ngeke belokothe inkosi beyibize ngobayede ngoba munye ubayede, isilo kuphela. Okuyena owengamele Onke amakhosi. Sesizwile-ke babukela ukuthi uhlukanisa kanjani ubayede nondabezitha. Ubayede munye kuphela, uyena owengamele wonke amakhosi. Umuntu oyedwa onelungelo lokubizwa ngobayede, okuyisilo samabandla. Abezitha njengoba sijutshwe nonkolontshe njena ukuthi sizoqaqa lenkatha, ngizocela kube uyena-ke ozosiqaqela lenkatha phambi kwenkosi. Siyoxolisa-ke uma siqaqa inkatha ekhuthile. Uma kukhulunywa isiZulu kunamagama athile abekwa ngendlela yokuhloniphisa, ikakhulukazi uma sekukhulunywa nabakhulu. Njengoba bekhuluma njena ngokuqaqa inkatha, lapha bakhuluma ngokuxazulula inkinga. Manje uma bejaya abazi noma le nkatha abazoyiqaqa ikhuntile yini. Basho ukuthi abazi noma mhlawumbe lokho ukuxazulula kwabo inkinga kuzoyicasula yini, kuzoyinenga yini inkosi. Ngaphambi kokuthi sikhuphukele entabeni kufuneka ngiphawule mayelana nenhlambuluko yesimilo sabantu besifazane. Kanti futhi uma kukhona nenkinga yemvelo ehlasela abantu besifazane asizokunyuka. Ngabe ukhona nenkinga yemvelo Sizwe iqhikiza libuza izintombi ngaphambi kokuthi bakhuphukele entabeni ukuthi akekho yini ohlaselwe isimo semvelo esihlasela abantu besifazane ngoba akumele bakhuphuke naye baye entabeni. Lapho uma ekhuluma ngesimo semvelo esihlasela abantu besifazane, wayeqonda ukuthi akekho yini phakathi kwabo oseyinsukwini zakhe. Ngoba uma kwenyuka kuyiwa lapha entabeni kufanele kudingeka inhlanzeko, akudingeki ukuthi kwenyuke intombazane esesikhathini ngaleyo ndlela. Intombazane esesikhathini ithathwa njengomuntu engahlanzekile. Sibona izintombi sezisentabeni zihuqe ibomvu, ngabe lichaza ukuthini ibomvu? Ibomvu njengoba lisondelaniswa nabangasekho njena lisondelaniswa nezinhlahla ukuthi lingolunye uhlobo lwenhlabathi olunezinhlahla. Ngakho kuma bekhuphukela entabeni, ukuze lokhu kukhuphuka kwabo entabeni kuhambisana nezinhlahla fanele behuqe ibomvu. Siboneke bephuma bengena emzini yabantu becela imbewu. Yenziwani leyo mbewu le? Imbewu lena basuke bezotshala ngayo insimu kaNomkhubulwane.
Kodwa phakathi kwaleyo mbewu kusuke khona nombila nje abahambe bethekela njena kuyo yonke imizi. Sanibona lapha ekhaya. Hawu, yebo sanibona badaba. Yebo ninjani? Yebo siyaphila, singacela kini. Yebo siyaphila nathi. Oh. Yebo beseze kwisalukazi la ekhaya umuntu omdala. Oh, awu bakithi. Yebo salukazi. Sebasese banamahlala khona. Khuluma nje saqambalele la endlini. Besacela udlulisele kuye lezi igwamane esikade siphuma kothe ikanyeni. Oh. Hawu nakho. Yazi njalo ugogo wantshela ukuthi ngizoqhamuka. Yebo. Awu. Hawu, kanti khona nombila la? Yebo. Oh. Hayi ke umbila ke baba sowe ukuthi kwenziwe imithombo ukuthi kuzokwazi ukuthi kugaye utshwala. Yeah. Besacela udlulisele kuye ukuthi sesobuya sizolala la ekhaya uma sekulunge utshwala silungiselela ukuthi sivuke ngakusasa siyolima insingane Nomkhubulwane. Lo mbila kuzocwiliswa ke wenziwe imithombo okuzogaywa ngayo utshwala okuyophuzwa ensimini kaNomkhubulwane. Sibone leyo mbewu leyo ke sebeyihambisa esalukwazini. Ngabe yayihanjiselwani khona? Isalukwazi oqala nje sithathwa njengomuntu ongasenamanyala. Okwesibili sinzala abantu. Okusha sinamanyala okuqala sesisidala kanti futhi sazizala abantu. Manje abantu bafuna inala, bafuna kuzaleke ukudla. Ingakho ke njena bekuthatha bekuyisa esalukwazini esidala ukuthi sizohlala nayo lembewu ngoba vele sona asenamanyala nokuthi njoba siyinzala abantu njena kuzokwanda ukudla emasimini. Siphinde sezwa kuthiwa kuzohanjiswa izingane ezincane esalukwazini. Kulaliswa izingane phambi komnyango. Izintombi lezi zizotshala imbewu ziyazeqa izingane suke sezeqelwana. Kunenkolelo yokuthi uma kungenzekanga lokho izingane zingenwa umkhuhlane bathi ziba nesilonda Zonke endaweni yonke. Nalezi ezilala lapha zilala zonke noma kukhethekile ukuthi cha uma kukhona nje izingane ezilalisa ezimele nalezi ezinye. Njengoba sesilihuqile ibomvu sizoqhutha imsenge sibhince bese siphendula amatshe ingxenye le emanzi bese sibhekisa phezulu. sibone izintombi lapha entabeni ziphendula amatshe lokhu ngumanzi bekubeya ngaphezulu. Lapho basuke bethi asiphenduke isimo sezulu kuze imvula ngoba le ndawo esuke ngaphansi kwetshe isuke imanzi le ngaphezulu kwetshe isuke yomile okusho ukuthi baphendula isomiso basenza imvula. Sibone izintombi zibhince amahlamvu. Ngabe kade kamahlamvu anlawana ngabe futhi achaza ukuthini? Empeleni la amahlamvu esibona ziwabhincile amahlamvu omsenge. Umsengeke udume ngokugoba izimo ezisuke zinzima. Anabo bafuna ukugoba isimo sesomiso. Manje nafuneka bebhinqeke amahlamvu omsenge ukuze besigobe lesi simo. Bazohamba nawo ke bewabhinqile beze beyofika emfuleni. Uma befika emfuleni bayawakhipha lawo mahlamvu waqilise besaphaza amanzi becele imvula. Bese bewadedele emuke nomfula bethi baxosha isomiso. Asamukiseni ke xoshe isomiso.
yini ishonile? Njengoba sesiphuzile utshwala lo, sekumele sibenze njani? Phela isiko lithi sizobuchitha bugeleze lo mculo. Sibonisa likwazi siletha utshwala ngesigubhu sonikeza amantombazane lapha emfuleni aphuza ajike achitha lobutshwala lobo obusalile kade bebuchithelana. Lobu yatshwala kufana nalobu tshwala obuya kuphuzwe uqhatshulwe esangweni uma kubuyiswa umuntu ongasekho. Lolo khamba lalobo tshwala alubuye lusabuyela ngoba lusuke lukhipha amabhadi. Nabo ke lobo yatshwala uma sebeqedile uma sebephuzile okusalayo kufanele ukuthi bebuye nabo futhi. Funeka bekuthele emfuleni kuhambe nomfula. Nalapho bese bethi baxosha isomiso. Awu, ngathi ngiyaphuka. Sesifika esigabeni sokugcina. Sesizoke sibone namasoka ethu. Yewu, uyawathanda amasoka kodwa. Phela amaphasi lawa ommbila kumele siwahlolise aze akhule abe makhasi. Amasoka abo bawazila isikhathi esingakanani mebezoya entabeni ngoba sizwile bethi sebezokwazi nokubona amasoka abo manje. Emva kokuba intombi sezilimile insimu kaNomkhubulwane kufanele ukuthi ziwazile amasoka azo. Zilinde ukuthi umbili uzube namagwagwa amathathu. Umili uzube namagwagwa amathathu. Oh, ziwazila seyilimile. Hayi ukuthi ziwazila zisaya khona. Awuphinda ngizwa. Ngithi amasokazo intombi ziwazila besayolima noma ziwazila sebeqedile ukulima. Siyazi ukuthi uma besazo ngayizolo uma bezoya ensimini kaNomkhubulwane kufanele ukuthi bezile nje belale kwasalikwazi ukuze ngababikho ozophunyuka ephuma esandleni khumbula iso. Uma sebeqedileke futhi ukulima sekufanele bezileke futhi isikhathi ke sesiyolawulwa amagwagwa ombila. Sekufuneka umbila uzube namagwagwa amathathu. Lawo amagwagwa ombila futhi abazowathatha nawo beshone nawo emfuleni. Beyowamusa nomfula bese bethi sebesixoshileke isomiso. Babukeli silvala kanjalo ke uhlelo lethu lamasiko nemikhuba. Siyathemba ukuthi kade nihleli nathi kuningi enikuzuzile enikufundile eningathanda ukuthi nani nifundise izingane zenu nezingane zazo zonke nje izizukulwane. Mina ke ubuhle owakadlamini. Asiphinde sibongeke futhi kuba nani babukeli. Sikholwa ukuthi asigcinile kuba nani. Sizazokhu sihlangana njalo ngaphansi kwalesi sihloko esithi imikhuba namasiko. Nime njalo siyabonga. Niqhubeke njalo ke nisibukele nisupporte na ku YouTube wethu iba Winile Foundation.